ngilo ngiphinda le ndaba le until ngifika la ku Chris Network senza ama video ukuthi umuntu makashonile in a way that you don't understand, do not rush nimthathe limukise emotional, don't rush. Umukisa kanjalo amademon ala banibhekile ukuthi niyavuma ukuthi ushonile na. Kufuneka I stubborn faith. Umuntu bathi nangu ushonile bathi yini inkingi? Bathi uwile nje akunamuntu azoba nje. Aloka phila kahle. Bathi bekasuka esofeni wabela la umoya waphuma amademons bamdubulile ngalezi zinto ama-R. So nina bizana umoya walomuntu. Nithi umoya wakaKristu mawusuke emkhathini ubuyele kuyi. Ngegama likaJesu ngiyakhuluma mina sibanibani. Umoya uzosuka lapha if lo athandazayo uphila ngobungcwele. Umoya wasemkhathini otshontsha umoya wakhe uzothi ubani athandazayo uKristu. uKristu unomlilo. Buyisana umoya wakhe. Hey siyatsha. Then umoya uzobuyela kuwe. So umuntu makashonile ningajahi namukisa umzimba wakhe emotionally. No. Thandaza the whole night. uJesu uzambuyisa lo muntu lo if akafanga bebamthebula. So abantu bajaha ngoba le esibukeni zone 7. Zone 7 esibukeni ezone 7 kunala kune passage. Ama passage elokishi passage. Ya igarage yakankuta then passage. Le passage ama passage amaningi itrades nikhothi ipassage ya straight. So bebakwazi omunye ubhuti ngemese ufile lapho. So abantu baloku bayeza bazobheka. Kwandlula omunye ubhuti ngizwile mina. Bathi kwandlula omunye ubhuti lo umzalwane. Bathi ubhuti lo yini umzalwane uyandlula. So makandlula ubona ukuthi kugcwele nangumuntu ushonile bathi naye wafika wabheka. Ne wabona umuntu ushonile sebambale ngephepha newspaper. Bayamvala ukuthi singabona ubuso bakhe. Bathi ubhuti lo wafika wambheka wasuse iphepha ukuthi abone ukuthi ubani ngoba maybe umuntu omayaziyo ngithi. So bathi ususe i-newspaper wambheka. Bathi makaqeda athi vuka ngegama likaJesu. Wavuka umoya wabuyela kuye. Why? Kunabantu wena ubona bamgwaza ngomese lapha kanti abathakathi bayibophile ukuthi uzogwaza fanele ukuthi afe lo. So uzofa spiritual ukuthi thina sibone ukuthi ufile kanti usaphila lo muntu. So bathi lo bhuti lo kubo bonke abantu kade bandlula bathi ubhuti lo yena wabheka ngephepha angiyazi ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kanjani nomoya wakhe. Wathi vuka ngegama likaJesu. Bathi lo muntu lo washake then ke abantu bamangala wamukiswa esibhedlela. Kanti bekashonile lo muntu lo. So abantu abangana faith bazothi enigma. Kade ngafanga lo muntu lo angeke avuke nje ukukhuluma uNkulunkulu wenza into ayithandayo. Lo muntu lo akafanga lo. Ufile thina masimbhekile kodwa umuntu uNkulunkulu umsebenzisayo wafika wathi vuka ngegama likaJesu. So ke sikhuza laba ababuza ukuthi na is it right ukuthatha umuntu niyoshisa umzimba wakhe. Angithi wena usindisile ungayenza izinto zabantu abangasindiswanga. Angithi wena umntwana kaNkulunkulu yenza izwi likaNkulunkulu. Umuntu makafile sithatha umzimba wakhe siyawugeza siumbeka emathuneni. Masifunda iBhayibheli ithi intomazana uDorcas bekashonile. Dorcas. Yes. Dorcas bekashonile kuthiwa kubo bamgeza bawasha isidumbu sakhe basibeka ngasekamreni yakhe. Balanda uJesu. Bathi intomazana yethu uDorcas ushonile. Bambona ukuthi ushonile ne kodwa abayenzi ifuneral. Bafunela noJesu bathi ukuphi? Bathi ungale uloku yashumayela bamlanda abazali bakhe. Beza naye la bathi intomazana yethu ishonile. uJesu wabashe wathi akafanga. Bathi ufile lo muntu. But because uJesu uye uNkulunkulu angithi uyazi ukuthi lo akafanga. But ufile. iBhayibheli ithi wangenwa lapho then wavuswa. Lucas. I'm not sure ukuthi is it Peter or Jesus. I'm not sure, I don't remember. Wavusa uDorcas wathi vuka. Okay, is it Peter? Ngoba kuvuswe all right, yeah, is it Peter? So wavuswa ke. So sifuna ukubuza laba ukuthi uvuswe kuphi? Uvuswe ushonile ne babeka isidumbu sakhe ngale. Basiwasha basibeka. Balanda lo mzalwane wafika wathandazela intomazana uDorcas wavuka. So uzovuka kanjani kanti umzimba wakhe usushise izolo? Kanda siyabuza uzovuka kanjani uma sishisa umzimba wakhe izolo? That's why siyaphendula abazalwane ngeke ukuthi ningashisa imizimba yabantu. Umuntu makashonile simukise emoshari
iphusonile isikhathi sakhe ugogo ubani nithandazile nabona ukuthi akavuki nimukisa umzimba wakhe emoshari then ke nizomnqaba anishisa umzimba awuna authority ukushisa umzimba abantu bashiswa ngasezogwini awushisa umzimba lokudala uNkulunkulu so kufanele ukuthi uyobola le emathuneni ngoba after I rapture or ngesikhathi se rapture kunabantu abazovuka emathuneni bazovuka emathuneni kunabantu abazovuka ya ngoba bafile imizimba yabo isemathuneni kanti bona bayaphila somewhere so nge rapture umoya wabo uzosuka emkhathini uye emathuneni walabantu umoya uhlangane nalamathambo walabantu then bavuke futhi so bazovuka kanjani James